Sanibonani mngani ukuthi nginibiyele namukele kuzonke indawo la kuzofunywa khona le video igama lingumsizi aka Ngozi what. Mina ukuqala ngale channel wasana sikhathindezela usubscribe zonke izinto engiyiposta uyobe le channel so ehamba phambili. Umculo kaMaskandi Udlubheke ukhala ke ngezimbongi athi zimosha ke izingoma zabaculi kaMaskandi ezimnandi njengoba ke postile lapha ekhasini lakhe ke la Facebook. Wathi ingoma ithi mnandi bese ke imbongi uma bese ke abaculi belanda ke lezi imbongi zabo bese ke zimosha ingoma. Mina sofisa ukuthi ngizovula khona umbono wakho ukuthi ke wena ucabangani ngale nto esho Udlubheke, ngabe ngempela izimbongi ziyayimosha ingoma noma mhlawumbe zifake ispice uthini umbono wakho? Athi ngakhohlwa uduma kahle ukhiphe idiploma yakhe izolo wengane ukuthi abantu abaningi bakhombisa kuyijabulela lezo ngoma. Ngiyafisa ukuthi ke sikhulume nangazo ukuthi wena lapho umlaleli osemakhaya noma ke umlandeli umculo kaMaskandi uzizwa kanjani ke ngalezo ngoma. Asihlangane lapha kwi-comment section wengane zawethu ngizwe uvula khona umbono wakho ukuthi wena ucabangani ke ngalokudala.